Yes, sanibonani. Ninjani niyaphila bafowethu? Asithembe niyaphila. Mfaka Mkhonzo nibingelelayo namhla kwi-31 December 2025. The last day of the year. Ake nje ngithathe lithuba nginibonge nonke ngokuthi niyena supporta le channel le, ngokuthi ni subscribe, ngokuthi ni share and comment, nenze yonke into engage nje nale channel. Ngiyanibonga kakhulu guys. Ngithi nje nginibonge ithuba leli lokuthi nginibonge nje kakhulu. Ake ngiphinde ngisho ngithi uma ungaka subscribe kodwa uyithanda le channel, ngiyacela ukuthi usale usubscribe, siqale lo nyaka omusha together la. Uphinde ufollow ku TikTok. Ngiyanibonga kakhulu bafethu. Umlayezo wami ke kule last day ka 2025 ukuthi ngiyafisa ukuthi kuwo wonke amaphupho angafezekanga obonayo kulonyaka ungadikibali lisekhona ithuba, njengoba nje kusasa kuyi-1 January. Phinda uqhubeke lapho ugcine khona, ungakiyeki ukuzama, qhubeka uzama. Kwazi bani mhlawumbe unyaka wakho nje lo, so qhubeka uzama, ungagive up. Kubo bonke abalahlekelwe ngabathandekayo babo, ngithi dodo kini nonke bafowethu nodadewethu. Qinani, nibe strong kulesikhathi esinzima. Ngiphinde ngithi ke kulabo abakhona abasaphila njengamanje, kini nonke njengoba kuyi-31 December namhlanje, ngiyacela niziphathe kahle, niphephe, nizinakekele ukuze nikhona ukungena onyakeni omusha ka-2026 niphila ninonke, niphelele niwumndeni, niphelele ningabangani. Qhubekani nizivikela bafethu, ningaphuzi ngokweqile, ningaphuzi bese ningena emotweni niya-drive. Qaphelani. Yazi abanye nje sikhuluma kungenzeka ukuthi manje kungashayi no-12 namhlanje, mhlawumbe bazobe sebeboshiwe ngenxa yokutholakala bephuzile bedrive kodwa emgwaqweni. Siyacela bafethu ukuthi nizinakekele. Uma ngabe nje wazi ukuthi namhlanje uphuzile noma usuvele uphuzile, thola umuntu osober ongaphuzi kakhulukazi ozokudrivelela imoto yakho namhlanje, kube uye ozokuyisa le nale, ukuze ukhona ukuthi uvikeleke, ungaboshwa, uvikeleke, ungazitholi sewusengozini. Yilo nje ngingakusho. So ngithi ke nginifisela konke okuhle enifisela wona kulonyaka nje obuqala kusasa. Wangathi singaqhubeka futhi nala together kule channel. Kuningi okuseza la esizokwenza together. Kuningi kakhulu bafethu. Ngokukhethekile ngicela ukudlulisa lo mlayezo kuwo wonke amalungu omkhonto wesizwe phathi. Ngithi MK amahle, njengoba sesina 2 years ogcwele singamalungu MK party, ngiyacela ukuthi lo 2 years esinawo since kwaba khona MK party siziphathe kahle, siqhubeke futhi sisupporta MK party, senza onke ama-programs azosisiza ukuthi sikhona ukuwina ukhetho olizayo lo masipala. Sisiphatheni kahle kabafethu onke ama-members MK party afisa ukungenela ukuba amakhansela. Qalani manje, zibonakaliseni manje kubantu ukuthi yini enizobenzela yona uma ngabe ningaqhamuki seniqhamuka nje sekusele 3 months senivele emphakathini engathi kukhona ukuhle enikwenzela umphakathi. Cha, qalani manje nje kusasa, sisengakazi ne-date yokuthi ukhetho liyoba nini. Qalani manje ma-MK amahle, sebenzelani umphakathi. Bonisani umphakathi ukuthi yini enizowenzela yona uma sekungama-ward council. Futhi niziphathe kahle ke, nibheke i-constitution ye-MK party ukuthi uma ngabe uyikhansela noma ufuna ukuba ikhansela e-MK party yini okufanele uyilandele. Akhona namanye ama-video la, buyela ubheke la ku-YouTube, ubheke ukuthi yini engike ngayiposta la.
echaza okufanele ukwenze nokufanele ukulindele uma ngabe usuyikhansela noma ufuna ukuba i-candidate ikhansela ye-MK Party. Yiloko nje engingakusho bafethu, akukho okuningi. Ngithi happy 2026. Ngithi siphatheni kahle, ningene niphilile nonke niphelele futhi ni-right. Mfoka Mkhonza-ke lo, asidibane-ke onyakeni omusha. Let's enjoy. Sithembe ukuthi umdali uzoba nathi sonke, asivikele, sinakekele. Kodwa konke kulele ekutheni siziphatha kanjani thina kusuka manje. Ngiyanibonga bafethu, niqhubeke niseka le channel, nisupporta le channel ngokuthi nisubscribe, nishare, nicomment, nenza konke nje eningakwenza ukuthi nisupporte le channel. Mfoka Mkhonza-ke lo. Thank you so much. Niphile bafethu, ngiyabonga.